Posterizer. Sanibona igama lemuvi yethu yango-2012 iMan on the Ledge. La isiqala khona ejele lase-New York ngoNick owayeboshelwe ukuzodonsa u-25 years ngecala lokuntshontsha idayimani elikhulu lase-Monaco. Umnikazi walo kwawusomabhizinisi o-rich egama lakhe uDavid. Before aboshwe uNick wayeyiphoyisa lasembona evakashele omunye oyiphoyisa uMike ebebesebenza naye. Elethele uNick iy'ndaba ezibuhlungu zokuthi uNick ushonelwe ubaba wakhe. Bazomdedela emngcwabeni eqashwe amaphoyisa. Ngomngcwabo siyambona uNick egadwe amaphoyisa. Kukhona nephoyisa uMike nonkosikazi walo. noJoe umfowabo kaNick omncane wayesemngcwabeni kababa wakhe ne-girlfriend kaJoe u-Angie. uMike wayephatheke kabi ukubona uNick umngane wakhe kulesi simo sokuzongcwaba ubaba wakhe egadwe amaphoyisa. Kodwa uJoe umfowabo kaNick yena kwakuhlukile kwakhe ngoba wayetshela umfowabo ukuthi yena impilo yakhe iseyingcono ever since kwaboshwa ubhuti wakhe. Khona lapho uJoe washaya umfowabo uNick ngesibhakela. Ngesikhathi sekuliwa kunaleyo chaos uNick waphucela enye iphoyisa isibhamu wabakhomba nomfowabo ngesibhamu emphoqa ukuthi akamqaqoza nkosi wabaphuca ney'khiye zemoto wabaleka ngemoto. Amaphoyisa abiza amanye eradiyweni for i-backup ngesikhathi sekujaha uNick esebalekela amaphoyisa emjaha. uNick wasinda wabaleka ngoba isitimela sasishaye ngemuva imoto wanyamalala phambi kwamaphoyisa. Wahamba waya kwikhontena yakhe ayazi yedwa eyayicashile nezinto zakhe nokuyilapho athatha khona amanye amadokhumenti akhe ayi-fake wazibiza ngelinye igama ngoba igama lakhe kwakuNick Cassidy kodwa this time usebenzisa i-ID kaJoe Walker ngenkathi ezongena kwelinye ihhotela elisebhilidini elide. Umsebenzi wasehhotela egama lakhe uFrank wamphelezela emlethe eroom 2105 kwi-floor yes-21 ebhilidini. uNick waqeda ukudla ilantshi yakhe wabhala phansi ifa lakhe wavula iwindi kwi-floor yes-21 ebhilidini eselungiselela ukuyiphosa phansi. Abantu ababephansi bambona bethuka bafonela amaphoyisa ngokushesha umphakathi namaphoyisa necishamlilo nama-ambulensi kwasekugcwele phansi nomgwaqo womaqondana nalapho waze wavalwa ngenxa kaNick wayelungiselela ukuyibulala. Iphoyisa ekuthiwa uDante ilona elalicontrola i-traffic elisusa namalungu omphakathi emgwaqweni. Ngesikhathi elinye iphoyisa ekuthiwa uJack liya kuNick wayezama ukuyibulala lifuna ukuyokhulumisana naye. uNick watshela leli phoyisa ekuthiwa uJack ukuthi ubanika 30 minutes ukuthi bambizele lo mseshi wesifazane ekuthiwa uLydia ufuna ukukhuluma naye kungenjalo uzoxhuma ayibulala. Nalo Lydia omfunayo kuthiwa uselivini ngenxa yokuthi ngomsebenzi wakhe wokuba yi-negotiator wayekade ehlulekile ukusindisa enye indoda naye yagcina eyibulela. Ngakathi uDante namanye amaphoyisa beseshe ehhotela endlini kaNick bathola ukuthi ubhale inote yokuthi namhlanje uzowushiya umhlaba emsulwa engenacala njengoba wayefike kulo mhlaba emsulwa engenacala. Lokhu kuchaza ukuthi uNick ufuna ukubatshela ukuthi lento kade eyiboshelwe akayazi futhi akanacala. Umseshi wepolice negotiator wesifazane uLydia wagcina ebizwe waze wafika eroom 2105. Phansi amaphoyisa abeke i-inflatable safety cushion efuthwa ngomoya benzela ukuthi uNick abhawunse khona makwenzeka ecabanga ukugxuma. uLydia wafika wabuza kuJack iphoyisa ukuthi ikuphi abakwaziyo ngalo muntu ocabanga ukugxuma la. uJack watshela uLydia ukuthi okwamanje abakamazi i-identity yalo muntu. uLydia wafika wakhuluma noNick ngesikhathi uNick etshela uLydia ukuthi namhlanje iqiniso lizohlala obala. Ethi uNick kungenjalo ngikulindele ukufa. uNick siyathola ukuthi ngenxa yokuthi azabiza uLydia ingoba uLydia uhlulekile ukusindisa indoda egcine ngokuthi ishone kufanele ayisize ngokunegotiator nayo njenge-negotiator. Okunye kwathusa uLydia i-forensic update ukuthi la eroom 2104 awekho ama-fingerprint okwakutshengisa amaphoyisa noLydia ukuthi uNick khona akufihlile. Kodwa uLydia wazama ukwehlisa umoya ngesikhathi ezama ukuthola i-understanding yokuthi why uNick ezecabanga into enzima kanje ukufuna ukuyibulala futhi engashiyanga ngisho ama-fingerprint akhe. Enye into angayibonanga uLydia kuNick i-headset elingena ngaphakathi endlebeni elasendlebeni engaka-right kuNick ukuthi yena uLydia wayengaka-left kaNick. Kanti ngaleso sikhathi uNick wayexhumana nomfowabo uJoey nentombi kaJoey u-Angie. uJoey nentombi yakhe u-Angie babevele bephezu komsebenzi babewuthunywe uNick ukuthi bawuntshontsha idayimani likaDavid kwisafe kaDavid. Leli kwakuqanjwa amanga athiwa lantshontsha uNick kanti uDavid waframe iphoyisa uNick ukuze aboshele ubala umqambela amanga ukuthi untshontshe idayimani lakhe walidayisela ibhaya elingaziwa ukuze aclaim i-insurance. Ngoba kuthiwa uNick njengephoyisa waye-escort uDavid 2 years ago ngesikhathi kutransportwa lelo dayimani kanti uNick uzohlaselwa yigebengu ezimbili ezayiqashwe uyena uDavid umnikazi wedayimani. Lezo yigebengu kwakungamaphoyisa corrupt amabili nokwaphetha ngokuthi kuframeke yena uNick agcine ejele. uDavid umnikazi we-Diamond wayeclaim i-insurance. umshwalense wakhokhela uDavid isinxephezelo semali enganga-40 million. uDavid wenza sure ukuthi ukuze basikholwe isitori sakhe wayelifihle kwisafe yakhe le Diamond eRoosevelt Hotel nokuyilapho umfowabo kaNick uJoey ne-girlfriend yakhe u-Angie beze khona nabebespenda isikhathi esingangonyaka wonke betrain befuna nokwazi ukuphuma nokungena kule jewelry store. uNick esamile kulelo bhilidi ezenza umuntu olindele ukuyiphosa phansi uJoey no-Angie babengena ngaphakathi
ngaphakathi for ukuyo-crack safe. Bangena badisable ama-night locks bephakamisa nama-metal gate akhona la e-ofisini lika-David ngesikhathi nama-alarm sebewacishile. Noma kunjalo kwakusamele badile nama-surveillance cameras before baqhubeke. Ehhotela ey'ndabeni badide ko-Lydia mabebona ukuthi uNick le ndoda esebuilding ayinama-credit card ayina-history. uLydia namaphoyisa badideka kakhulu ukuthi kanti le ndoda iwubani mabengatholi ngisho ama-fingerprint ayo. uNick oyemile phezulu wayembukela kude umfowabo uJoey benentombi yakhe u-Angie ngesikhathi be-crack e-jewelry store. uNick esebabona ukuthi sebezoqhumisa wenza sengathi uwumuntu osefuna ukugxuma ebuilding enzela ukuthi banake yena banganaki ukuqhuma. Nokuqhuma kwenzeka exactly ngalesikhathi abantu bebanga umsindo kade kuplanile. uJoey nentombi yakhe ngendlela babesithe ngayo kaleyo ndwangu enkulu eblue idust yokuqhuma iphumelanga ngaphandle ngakho kunganakanga muntu. Amehlo amaningi ayesabheka uNick ofuna ukuyibulala. uJoey no-Angie bangena ngakuma-aircon beqhamuka nge-rooftop bezophumela e-ofisini lika-David. Ukuthi amaphoyisa ayengakayitholi i-identity kaJoe Walker, uLydia wafuna ukuthola ama-fingerprint kaNick ngokumbhemisa ugwayi. uNick wawuthatha ngempela ugwayi waqhubeka naye ngoba wayesabambe isikhathi. Bagcina sebexoxa uNick ebuza ngoLydia ney'khathi zakhe ey'nzima zokuba yi-police negotiator. Kodwa isimo sonakala ngokufika kwebhanoyi ley'ntatheli ngesikhathi leyo helicopter ibaphephetha ngomoya omkhulu. Iphoyisa uMike wathola i-information efonini about i-container ye-storage engaphansi kwegama likaJoe Walker, nokuyila uNick esimbone ebalekela khona esuka emngcwabeni kababa wakhe ebalekela amaphoyisa. Iphoyisa uMike wasuka khona lapho eseqonde kuleyo container wafika wavula wafica izinto ezisensitive njengamafayili amaphoyisa. Ngokushesha uNick wayishisa zonke lezo zinto ukuthi inqwaba yalama-document ayephethe amarekhodi kaNick ne-information about uJoe Walker wangempela esithula ukuthi nayo lo Joe Walker uyiphoyisa kanye namanye ama-files ayixhumanisa yena uMike iqobo. Ebuilding phezulu uNick wayesaqhubeka nokuxoxa noLydia kodwa esaxhumana ngokwemfihlo noJoey umfowabo nentombi yakhe u-Angie. Kwakumele baqale bapholise i-temperature sensor nge-fire extinguisher ngaphakathi kwi-jewelry store kaDavid ukuze isensor uma isipholile ingakhalisi i-alarm. Abe-forensic akubathatha ngesikhathi eside ukuthola ama-fingerprint. Ekugcineni lavela iqiniso ukuthi le ndoda esebuilding akusiyena uJoe Walker kodwa uNick Cassidy. Iphoyisa bayidonsa iminyaka elisanda kweqa ejele eleqe emngcwabeni kababa walo ebeliboshela ukuntshontsha idayimani likasomabhizinisi odumile ekuthe uDavid o-owner i-jewelry store ehhotela engaphesheya komgwaqo. Ngesikhathi uDante iphoyisa ebatshela le information, iphoyisa uJack noLydia babemangele ngoba babona ukuthi umuntu abadila naye la isigebengu esiboshelwe icala elinzima. uLydia wayesefuna ukwazi iqiniso njengoba linjalo from uNick. uNick wachazela uLydia konke okwenzeka nokuthi uDavid wayepretend ukuthi wayentshontshelwe idayimani. Ngokuthi uLydia wayengasayithembi into eshiwo uNick wayekuphindaphinda ukuthi yena umsulwa kanacala otherwise uzogxuma. uNick ngokufuna ukuqhuba isikhathi ukuthi uJoey umfowabo beno-Angie benze kahle lo msebenzi wabo wokuntshontsha idayimani, uNick wasaphaza imali yamaphepha phansi enzela umphakathi ube ne-chaos. uDante wafonela ama-security akwi-jewelry store kaDavid wathi abavule ngokushesha i-jewelry store kaDavid ba-check-e phakathi. Ngokushesha iphoyisa uDante namanye amaphoyisa nama-security bafika kwi-jewelry store. uJoey nentombi yakhe u-Angie baphuthuma ukuyofihla i-hidden camera ngaphezu kwe-keypad yokuvula khona bezobona i-access code. Baphuthuma bacasha before amaphoyisa namagadi bangena. Ngosizo laleyo camera bakwazi ukuthola leyo access code ukuthi sebezokwazi ukuvula isafe bengayigqekezanga. Amaphoyisa nama-security ngokungatholi lutho olusolisayo badecide ukuthi baphume bahambe. u-Angie ngokuthi wayenomzimba omncane uyena wakwazi ukufitha ngokuhamba kwi-vent ngaphakathi ngaphezulu ngesikhathi esewudisable ama-sensors asele. I-true identity yayisirivilo zonke iy'ndaba kuma-channel. Imibono yabantu bomphakathi yaya ngokushintsha ngesikhathi wonke umuntu esekholela ukuthi kungenzeka ukuthi uNick iqiniso ngempela ukuthi uyasukela. uLydia waxhumana nabe-internal affairs okuyi-division yokubupha amaphoyisa corrupt. Ngokwe-internal affairs kuthiwa uNick wayezo-exposa iphoyisa ekwakuthiwa uJoe Walker ngokunyamalalisa ubufakazi be-cocaine engawetha $4 million. Nokuthiwa kwathi uNick kade submithe igama likaJoe Walker awuphelanga u-1 week uJoe Walker watholakala esefele ngasemfuleni. Okwathusa futhi lelo cala lasheshe lavalwa kwaJoe waphakama ama-rumors zokuthi ubulawe utshwala edakiwe nokusolakala ukuthi uJoe wagcina ebulewe ngokucover up i-operation yama-drugs cocaine. Kusenjalo uNick waframewa abantu ababodwa futhi ngokuthi untshontshelwe uDavid idayimani, including nazo lezo yigebengu zamaphoyisa ezayixhumene naleyo corruption. Ukuze yonke le information uLydia wabuza kuleli phoyisa uDante ngokuxhumana kokuntshontsha kwedayimani likaDavid nokufa kaJoe Walker. uDante wawuziba lo mbuzo kaLydia wamangela ukuthi lowo Nick lapho uyisigebengu kumele aboshwe. uDante ethi akungene i-tactical unit izobopha uNick. uMike
seqedile ukushisa lawo ma-police files axhumanisa yena noJoe Walker, waphuthuma uMike eseyohlangana nephoyisa uDante. Khona lapho kwangena nelinye iphoyisa elaliletha amarekhodi asejele kaNick. Kulawo madokhumenti kwakhona ne-bomb design sketch. Yabona lokhu uMike waphuthuma eseya eroom 2005 eyonikeza lawo madokhumenti kuJack noLydia ethi kungenzeka kube nesiqhumano esinjengebhomu esiplantiwe somewhere. Nesithulayo ukuthi lokho kuqhuma into eyayisetshenziswe uJoey no-Angie for ukuthi bangene kwi-jewelry store. uMike wacela ukuyikhulumela yena noNick kodwa uLydia wamnqabela esola ukuthi naye uMike kungenzeka kube omunye walamaphoyisa corrupt akade ekhala ngawo uMike akhona involved kuleli cala. Kwangena umsebenzi wala ehhotela uFrank ngesikhathi ehambisela uNick ukudla. Ethi uFrank uyacabanga ukuthi kungenzeka ukuthi uNick ulambile kudala emile la. U-Angie wagcina engenile kwi-vault elengangentambo wakwazi ukudisable lawo ma-sensors ngesikhathi edirector uNick kuma-headset engaboni uLydia. Iphoyisa uDante ngokubona ukuthi le negotiate ekuthiwa uLydia yenza kancane wathumela i-tactical team ukuthi ingene ngendluzula ememezela nokuthi kufanele kukhishwe wonke amaphoyisa lapho. Naleli phoyisa ekuthiwa uJack noLydia kusebenza i-tactical team. uLydia wacasula ukuzwa lokho waphumela ngaphandle wayoma noNick. Ngokomthetho i-tactical team yayingavumelekile ukuthi ingaqhubeka ingene ma ingakasuki uLydia njenge-negotiator esemthethweni. Ingakho uLydia ngokumisa leyo tactical team wathatha i-risk enkulu naye ngokuyomela endaweni esengcupheni. uLydia buza kuNick ukuthi likhona n'ibhomu alitshalile somewhere. Kwi-jewelry store u-Angie noJoey bagcina bekwazile ukufika kwi-vault ngesikhathi sebeyivula kodwa bethuka bobabili uma bevula i-vault bethola ukuthi idayimani alikho phakathi. Ngokuthi uLydia wayeseme eduze kaNick, uNick wamtshela iqiniso uLydia ukuthi uthumele umfowabo uJoey nentombi yakhe u-Angie eRoosevelt Hotel kuyontshontsha idayimani likaDavid ukuze approve iqiniso lokuthi akukaze kulahleke idayimani. Ukuthi iVault yayingenalo leli dayimani, uJoey wakhalisa i-alarm ngamasbomu ukuze adonsele uDavid kwi-jewelry store yakhe ukuze kuvele ukuthi olufihlephi le diamond. Ngempela yasebenza leyo alarm ngoba sembona uDavid engena la kwi-jewelry store yakhe. Wavula kwenye isafe encane nothi kwi-main vault walikhipha lelo dayimani kuleyo safe walifaka ephaketheni suit yakhe ayigqokile. Eroom 2105 uLydia wareceive phone call from internal affairs. Ingathi besathi bamtshela amagama amaphoyisa amathathu a-corrupt ecaleni le-corruption kaJoe Walker nasekufeni kwakhe. Engaqhubeki ne-call kwangena uMike ngokushesha waqonda ngasewindini eseyokhuluma noNick. Phezu kokuthi babe abangane for more than 5 years kodwa uNick wayesamsola umngane wakhe uMike ukuthi naye kungenzeka ukuthi usebenza noDavid. uDante waye-authorize i-tactical team ukuthi izobopha uNick ngoba bese behlange intambo sebezombopha. uNick waxhuma wakwazi ukubaleka. uJoey nentombi yakhe u-Angie base berelaxile e-ofisini kaDavid belinde ukuthi angene. Wathi engena bamkhipha le diamond alifake ephaketheni lesuti bambopha ngozankosi bambhanqa nendlu. Bahamba sebeye eRoosevelt Hotel ngesikhathi isikhwama esasinalelo diamond besinikeza uFrank osebenza ehotel. Nokuyila sibona khona ukuthi uFrank ubevele esebenzisana noNick kusukela ekuqaleni. uDavid ngokuthi wayeboshelwe ngozankosi wakwazi kodwa ukufonela uDante esithola ukuthi naye lo Dante kwakuyelinye lamaphoyisa ayizigebengu. uDante wathumela amanye amaphoyisa ukuthi aphuthume ubopha uJoey no-Angie. Ethi kulawo amaphoyisa amayibona uNick angambophi kodwa amdubulela ukumbulala. Ethi ngoba uyingozi ucuphe ibhomu. uDante wakwazi ukufica uJoey no-Angie wababamba. Ethi abakhuluma ukuthi idayimani abalithathe kuDavid balifihlephi. uLydia wathola i-phone call from abe-internal affairs ngenkathi bemtshela ukuthi amagama amaphoyisa ayigebengu ecaleni le-cocaine kwakuJoe Walker, kube yileli phoyisa uDante kanye noMike lo bezenza umngane kaNick. uLydia naye wagcina segijima emva kwale tactical unit ekuyiyona eyayijaha uNick. uNick wahlangana noFrank ekhishini lasehotela. uFrank wanikeza uNick ibhantshi elalinaleyo diamond ephaketheni. uNick waqhubeka nokulibalekela le tactical team yayimjaha esewuzama ukunyukela phezulu lerofini. Sebeserufini phezulu sekufike noLydia ne-tactical team. uDante watshela amaphoyisa e-tactical team ukuthi akuboshwe noLydia ngesikhathi emsola ngokuthi ulekelela isigebengu. i-team yonke yathunyelwa kwi-22nd floor ukuze iyobheka leli bhomu elalingekho nokuba khona. Lokho kwakuyiplan kaDante yokusala yedwa akwazi ukubulala kahle uNick bengekho ofakazi. Kwathi indawo esikliye kwafika uDavid naye edonsa uJoey. uDavid wasabisa ngokuthi uzojikijela uJoey phansi ebuilding ma ukuthi uNick akababuyiseli leli diamond. uNick ngokungafuni ukufelwa umfowabo wabuyisela uDavid idayimani lakhe. uDavid walibuyisela ephaketheni ngesikhathi etshela uNick ukuthi usuhlulekile okwesibili manje. Wasuka lapho wahamba uDavid ngenkathi esela uDante watshela uNick ukuthi akagxume la ibuilding ewela phansi noma akabuka umfowabo uJoey F. Iphoyisa uMike waqhamuka ekhoneni wadubula uDante. noDante wayekwazile ukudubula uMike bedubulene. uMike naye wayesedubulekile kodwa edliwa unembeza. watshela uNick ukuthi uyaxolisa ubengazi nokuthi ubeqanjelwa amanga uNick. uDante ababeyitshela ukuthi udubulekile wayekade egqoke i-bulletproof ngoba sembone sesukuma. uLydia kwasekutholakala ukuthi beboshele
into engekho ngoba simbone sebuyele erufini edubula udansi embulala same time. Sibona uDavid wayesephansi ehleka ejabulela ukuthi usewinile nedayimani lakhe selibuyile. uNick ngokuthi wayesesupportwa nabantu bomphakathi avele wasuka ngejubane segijima. uNick wawugxumela kule ukhushini ayekade bekelwe yona eqaleni ukuthi uzobhawusa khona. Ngenkathi amaphoyisa ezama ukumvimba wayelwa nawo eqonde ngqo kuDavid, nokuyilapho uNick akwazi ukugcina ethathe leli dayimani ephaketheni lebhantshi likaDavid. Ngokuvela kwaleli dayimani elaseliphethe uNick, wonke amaqiniso ahlala ubala, aqedwa wonke amacala nezinsolo ezayibhekiswe kuNick. Amaphoyisa athatha yena usomabhizinisi omkhulu uDavid kwawoboshwa yena. uNick emva kokusotha out ama-prison record akhe wayesekhululwe ngokusemthethweni. Wahamba sebeyocelebrate ebar noLydia, nokuyilapho abahlangana khona noFrank osebenza ehhotela. Nesithola lapho ekugcineni ukuthi uFrank ubaba kaNick wafake ukufa kwakhe wasiza uNick step by step ukuthi ameqise ejele, nokuthi uJoe umfowabo kaNick omncane emshaya ngesibhakela emngcwabeni kababa wakhe kwakuyenye yama-act yokwenzela ukuthi uNick akwazi ukubaleka eqejele. Emva kwale mishini uJoe kade eyishaya nentombi yakhe u-Angie. uJoe waprophosa ku-Angie ukuthi ucela abashade. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala.